Into enhle nje kakhulu ngokuyigcina ukuthi umuntu mangabe ekwazile ukuthi ayigcine ebuncaneni bakhe usuke ezakhela ifuture yakhe ngoba isikhathi esiningi izinto ohlangabezana nazo ebudaleni zisuke ziyama-fraud ezitho ezenzekile ebuncaneni bakho. Ingakho ke sesibakhuthaza abantu abasha nje intombi ukuthi abasigcine endleleni yabo ngoba amaphutha asuke bewenzile asuke ezobahanta noma thina umuntu singamgona kuzo zonke izinto ahlangabezana nazo endleleni noma izinto azenzile ebuye kuthina esekhala simduduze senze lokhuyana. Kuyamsiza umuntu ukuthi ahlanganyele nezinye izingane zamantombazane aphinde futhi ahambe nabo afunde ukujabula nezinye izingane zamantombazane ngoba uma ngabe usigcinile ikhona ihappiness yakhona ekusigcineni like nje ukuya emhlangeni ave kuyinto enhle ave kuyinto emnandi. Emhlangeni ziba khona ingqinamba zokuthi mhlasimpe akulaleki kahle akugezeki kahle kodwa khona lokho kuyintokozo experience emnandi for umuntu omusha oyigcinile futhi nanokwazi ukuthi nje kuyaziwa ukuthi ngoSeptember une trip yakho engagudluzeki.